ayiqashiwe kuhle ngesihle yena azokwenza lamanyala wenzile ngithi ke ndaba ezitha amacingwana njengomphathi wamaphoyisa ngithi phephisa ngoba isimo lesisiqondene nawe ngithi phephisa emndenini wakokhuzwayo la kuzalwa khona le yantombi enhle kangaka eyadlala inja yayiqomisa ngothando kanti yazi zofeza idlozo zayo ngithi kulungile mfana wami kulungile uphile lapha ejele kodwa uNkulunkulu nezidalwa zawo omnguni oye ziyokwenza isiqiniseko sokuthi wena uthola isijezi singaphezulu kwa lentombazane oyihlukumeza umndeni wayo ufimfa kabili njengomkhovu. You don't deserve to live, you don't deserve to survive, but you must live alive but die emotionally and at all cost, because leya video leyana ngangiqala ngiqhaqhazela ngibona ivideo ngilahla ifoni phansi. Mina ngumuntu onesibindi ngokuzalwa ngikwazi ukubhekana nezimo enzima kodwa lesana